kade ngisho nje ngisaqhubeka kuleya video kodwa ekugcineni kufanele kube khona i-agreement, kufanele kube khona isivumelwano phakathi kwenu nobabili. So ukusuka lapho-ke nomakoti I think besiqala if ngingaphazamisi-ke besiqala ukuthi ukukhuluma omyeni wethu, siqala ukusola yonke into ayishoyo, yonke into ayenzayo noma yonke into afuna ukusenzela yona. And then ngaqala-ke nami futhi ukubona ukuthi umakoti omncane akadingeki lana. Ngelinye ilanga wangicasula kumakoti omncane. Angithi manje ngimamele phela unkosikazi. Ngikhuluma ngale couple engengidalule manje ukuthi abobani exactly engadayisa kubona futhi umshado wami. Unkosikazi angithi wathi yena ngenzeni ngimxoshe ngimtshela ukuthi angisamdingi. So ngelinye ilanga wangicasula umakoti omncane. Okay, before lokho, okay, kade ngifuna, okay. Angicasule kumakoti omncane. Mengicasula kumakoti omncane, ngingena ekamereni lakhe. Mangingena ekamereni lakhe, ngisho ngithi kuzodingeka wayengekho umakoti omncane. Ngasho ngathi kuzodingeka ukuthi ahambe, angisamdingi lana. Ngasho kanjalo ukuthi ahambe angisamdingi lana. Mangisho kanjalo I think kwahlala izinsukwana baxabana nomyeni wethu. Mabexabana wahamba vele ngempela waya eDlamini. So ukuya kwakhe eDlamini it was because of me. So manje kwaba khona futhi ngesinye isikhathi ngiye ngashesha khona enye eyenzeka before. Wathi ngicasulile-ke lapho ngesinye isikhathi ube naleyo nto vele ukuthi mabexabana nomyeni wethu aye kubo, mabexabana aye kubo, abalekele aye kubo. So mayibaleka eya kubo wathi mayibalekile-ke that time bengakabi nayo ingane. Uthe mayisebalekile waya kubo kusho ukuthi washo-ke kumyeni wami angazi wathi uyafisa kodwa ukuba uyabheka usho ukuthi mase beyixazulula inkinga yabo. So mase beyixazululile inkinga yabo wasethi umyeni wami angikhulume naye ngoba unjani uyafisa ukuthi abuye bheke. So angikhulume naye ngixoxisane naye njengodadewethu omncane. Mina ngangacabanga lokho ukuthi njengodadewethu omncane and njalo ngangalibona usizo lwakhe. Inkinga yobuwula bami ubungakubona usizo lwakhe kodwa wayenalo usizo olukhulu kakhulu. Mina ngenzani ngathatha ifoni eyami kodwa eyomyeni wethu. Ngamthuka ngiyinhlamba enkulu kakhulu. Manje ngamosha into yami, ngamosha izincomo engangizithole kubo kugogo wakhe. Ugogo wakhe wangibuza njengoba ngangiyithola le mbuzo ethi ingiphatha kanjani indaba yokuvuma unkosikazi wesibili. Ngiyakhumbula kubabazana ngathi ibuhlungu indaba yesithembu kodwa ngacabanga ukuthi kungcono ukuthi ngibe nesithembu kunanokuthi ngibhidlizelwe umshado wami. Ngasho kanjalo. And then inkinga yami ilapho azibuphukuphuka mina noma ngishare kuyangethusa ngesinye isikhathi ukuthi kanti why ngisho into epowerful meqede ngiyibhidlize into epowerful kalula nje within a second into ngiyisho noma ngiyakhe into enhle into kodwa ngiyibhidlize engazuthi yinto embi, ngibhidlize nje kalula nje. So
manje ngabo lokho njani yafika kanjani kubo ukuthi ngimthukile ngiyinhlambe ezinkulu kakhulu ngisho ngathi ngangisho nangesitho somzimba. Mina umuntu engithi ngiyakhonza, mina umuntu engithi every Sunday ngisenkonzweni iBhayibheli ngamakhotha ama-verses, kodwa inhliziyo embi enginayo ngekuzwa ikholo. Hayi, inhliziyo embi enginayo ngekuzwa ikholo wena. Ngalokho nje warekhoda ke umakoti omncane, warekhoda ilokho njani, wayeyirekhoda i-conversation yethu. Not ukuthi ngangingafoni, actually it was an audio. I-audio ngamthuka ngisho izitho zomzimba, yabona nje lezo yinhlamba nje ukuthi yabona ingazithi zingakhulunywa ngumuntu odakiwe, ngathi zingakhulunywa nje umuntu yabona ongenayo i-character. Zashiwo yimina lezo zinto. Ingakho ngisho kuma-videos wami ukuthi mina indlela engigqoka ngayo iyahloniphisa, indlela engibukeka ngakhona iyahloniphisa. Nawe ungangibuka ungihloniphe vele, kodwa into engiyikhipha ngaphakathi ibolile, iyakubolisa konke ukuhlonipheka lokho, ukuhloniphisa lokho engiyikona. Manje bathi mase beyitholile ke, and ugogo wayethe before ezwe sengithukana kanje, sengithuka ilokho nje umzukulu wakhe kanje ongumakoti omncane, ongudadewethu omncane, kusho ukuthi washaqeka phela ukuthi bese ngikhuluma kanjalo siya opposa nalento. Washo naye, wabuza naye ukuthi ngivuma kanjani ukuthi kube khona unkosikazi omunye. And kwakukuhle ke ngoba wayengibuza sisonke siphelele sisobathathu. Ngasho ngathi ngimthatha njengodadewethu, ngamthanda vele ngiqala ukumbona. And ngangawaqamba amanga ke lapho, nginenkinga yokuqamba amanga, nginenkinga nje ukukhuluma amanga, kodwa kuloko ngiyakhumbula ngangawakhuluma amanga, ngikhuluma iqiniso ukuthi ngamthanda the very first time ngimbona. Ngiyakhumbula ngaze ngaba nalento ukuthi ngifisa ukumenzela izinto ezinhle. I remember that. Angayibhidliza yonke leyo nto, ngakhohlwa nkathi sengimthuka, ngakhohlwa ukuthi konje ngafisani ngaye, ngafisa 1 2 3. Kanti manje mase ngimthuka kanje angizange nginalento ukuthi ngiyayenza into embi ngingekho kumina, bese ngiba khona nento ethi regret, ngibuye futhi ngithi hayi akunandaba, she deserve it, ngisho kanjalo. Manje siyaqhubeka ke isikhathi, umshado wami lokho ngiyawulimaza, zonke lezi zinto zalimaza umshado wami. Okay, the other thing futhi that I forgot, engamosha ngayo umshado wami, engamosha ngayo umendo wami, engamosha ngayo izinto nje ezami. Wathi umakoti omncane mehlele emotweni, ngathi kuyena wayihleli ku-passenger seat la engihlala khona eceleni kwami. Myeni wami ngithi umyeni ngapha udrive imoto, ngapha ngihlala eceleni kwami, think ni-understand ngithini. Ngathi kuyena yisithi yami futhi njalo yena leyo hlele kuyona, yisithi yami. Hayi bafethu, lezi zinto yazi kuyi-expose kubuhlungu, but manje nama ngisakwazi ukuhlala nalezi zinto, ziyangilimaza ngaphakathi. Manje into ebuhlungu ukuthi mawulimala ngaphakathi kuzovela ngaphandle ngendlela engilimala ngakhona, ukuthi lezi zinto ziyangilimaza. Manje mase ngisho kanjalo ngangaboni futhi, angithi manje iproblem yini, sengimvumelile ukuthi okay woza, and the way engavuma ngakhona waze wanesiqiniseko sokuthi lo muntu uzongiphatha kahle, and ngangapretend. But manje the problem futhi ngenkathi ngimvuma, ngoba ngiyasho ukuthi nginenkinga yokukhuluma amanga, ngangasho iqiniso, ngangasho kumyeni wami ukuthi ngiyamvuma kodwa angimvumi ngenhliziyo yami yonke, because I remember mase ngimvumile
ngasho ngaba nesicelo kumyeni wami ukuthi ngicela ngangishintshele, of which he never did. Yena he kept his promise. Hayi kodwa mina hayi munye wathi uDodo urubbish. Hayi impela sho ngingayibiza na kanjalo uDodo urubbish. I never kept the words, the good words that I said to her. Ngimncoma ngayibhidliza yonke leyo nto, ngihambe ngimhlebe nalenye couple. Athi yo, I remember le couple unkosikazi, most of the time nganginonkosikazi. Athi yo futhi ngiyambona umakoti omncane wenza sengathi yabona uyacontrola, wenza sengathi uyena manje ophethe, uyacontrol. And umuntu yazi especially ma uyisiphukuphuku njengami kanje, ngubhekiswa le ubheke kanti vele uyisiphukuphuku awunalutho njengami kanje. Ngabheka nami ngathi mangibuka vele ngambona esewumuntu ocontroller. I remember sometimes benge ngisho nakumyeni wami ukuthi ufuna kuziwe yena, just ukuthi sometimes bengayisho nje exactly ngenxa yobuphiciphici bami ukuthi ngifuna umyeni wami angibone ngimuhle. And that umakoti omncane noticed it. I remember emtshela umyeni wami ukuthi wena uyamvikela umamkhulu, kodwa umamkhulu unazo izinto ezibhedayo. But why away umyeni wami ukuthi nginazo izinto ezibhedayo? So wayengikhuza mayengikhuza ukuthi ingezinto zami lezi ezibhedayo, engikhuza engibonisa nje ngivesane ngicasuke ngiye kumakoti omncane, angiya kumakoti omncane ngimthethise the way ngithanda ngakhona, ngesinye isikhathi angaphenduli angiyeke. Usho ukuthi wayekayibuza ukuthi mase kunje kumele ngenzeni ngempela, ungamkelile ngezandla ezifudumele. But manje mase ngithuka kanje angithethise angenzeni ngenzeni ngempela. Konke lokho yazi ngangaboni mina ukuthi phela ngimosha umshado wami, ngiyemosha impilo yami. So umshado wami benguhlaba ngugwaza ngaleyo ndlela. So manje, and the painful part is naseyithombeni mesishuthi iy'thombe sibathathu ukuthi uma ubhekile ibingakhonakala ukubhilive ukuthi this is a polygamy, isithembu lesi. Biba khona into ukuthi masihamba sibabili abantu masibatshela nje ukuthi we are sisters, bebevuma baze basho bathi siyefana, because ne-complexion ukuthi lokho sicisha sifane i-complexion, noma ngithi iyefana i-complexion. Bebesho abantu besho bethi ungidade wethu ngempela. Kulabo especially esingadalulanga ukubona ukuthi hayi no ngudade wethu ngoba indoda iyodwa. Babethi mabebheka nje babone ngempela ukuthi hayi nento esikhuluma kwabanye bebezobesho bethi ngiyakhumbula khona omunye wakwasho wathi akukhonakali. Ngiyakhumbula ngaze ngangikhomba nesithombe ngathi buka nasesithombeni sishuta esiwu-3. Usho ukuthi udade wethu omncane singashuta kanje isithombe unless kuyisithembu. Wagcina engazi ukuthi uyayikholwa-ke. Angisakhumbuli or wagcina ethe mabaqabulane ukuze abone azayikholwe into. Angisakhumbuli ukuthi washo into efana naleyo na. But-ke the way esasizwana ngakhona yayisho naleyo nto ukuthi ngeke uzuyikholwa ukuthi ngabantu abahlanganiswa yindoda eyodwa. Kwakungazi ukuthi ngabantwana bomuntu, abantwana like yabo ama-siblings. So ngayimosha leyo nto ngezami izandla, ngabhidliza ngezami izandla, ngiyakhile ngezami izandla. Inkinga yami ngamamela bonke abantu abajajayo, and futhi ngabhidliza kanje futhi indaba yami yomshado. Ngangifihla kwabanye. I remember especially emsebenzini ngafihla almost 5 to 6 years
basebenza nami emshadweni. Yabona nje mina ngikrook leli ukuthi angazi ukuthi ungabona kanjani ukuthi ngilikrook. Uzoba kwazi ngoba sengiyakutshela ukuthi ngilikrook. So lokhu crook bami ke ngayefihla 5 to 6 years ukuthi mina bafowethu ngisesithenjini. Mabekhuluma ngothando nesithembu, the popular show, bebekhuluma ngothando nesithembu, ukuthi nje angikhumbuli, I'm sure mabebegxeka ngangigxeka nami. Or mhlambe ngithule ngingazithi ngiyasaba futhi nokukhomenta, kodwa ngibe umuntu ongazi ukuthi yena akekho esithenjini. So manje of course bayasho abantu bethi hayi abantu vele siyawagcina ama secret, but i-problem leyo nto ilimaze umshado wami. Okay, so little did I know ukuthi ngangibhidleza umshado wami ngokwenza lezo zinto. And then little did I know ukuthi upoison lo engakhuzwa ngawo iwona lo engudlayo mangithethisa udadewethu omncane, mangithatha amathiphu from kubantu, and ngoba ngiyasho ukuthi nasemsebenzini ngaba umuntu oyifihlayo, usho ukuthi yayiba into engiphathisa ngamahloni, kodwa kuyimini oyivumile. Ngacabanga ngabantu, ngangacabanga ngami. Ngangacabanga ngosizo lwakhe empilweni yami. Phela umakoti omncane kuzabe khona, waba khona futhi ngenxa yokungalaleli umyeni wami, yokungaxoxisani. So this other day ke kwa umyeni wami ke, it was February 2017. Wathi umyeni wami ingane i-crash ayimphathi kahle. Okungcono wena yeke umsebenzi ugade ingane yakho. Uyigadele wena ingane yakho. Ngoba yena uyasebenza, so we are okay. Mesebenza, so angiyeke mina. Ngenxa yokuthi mina inkinga yami ngingutsotsi. Inkinga yami angilikhulumi iqiniso. Ngangalikhuluma iqiniso kumyeni wami. Ukuthi mina angizizwa kahle ukuthi ngiye kumsebenzi ngikade ingane yethu. Ngoba ngicabanga ukuthi uma uyahlupheka ngoba wavuma ukuba housewife. Khona manje ubaba washona and umshiye engasebenzi. So yaba khona kumina into ethi uma uyahlupheka ngoba wavuma ukuthi abe housewife. Ngayibeka njalo ngaxoxa nami, ngangaxoxa nomyeni wami. So umyeni wami bengazi ukuthi nginale nto emqondweni wami engixoxayo ngedwa. So that same month futhi February emsebenzini i-email ingene. I-email yayithi emsebenzini bayasikhipha siye Cape Town. Masiye Cape Town masiye Cape Town sihamba ngendiza. Ngase ngiyacabanga ukuthi indiza first time experience yayimnandi kanjani, and ngangisiyaphi eDurban, this time siye Cape Town. Wow, ay senginezinto already ezu2 ezidala ukuthi ngithi angikwazi ukuthi ngikade ingane yethu. Sengifuna i-second time experience endiza, because the first time experience beyimnandi. Ngigijezwe umyeni wami. Wow, second time experience, hayi ngizogijezwa umsebenzi. Wow, ngizoyivuma lokho njalo, ngizoyithatha le offer ngime kancane indaba zokugada ingane, ngoba futhi angifuni ukuhlupheka njengoma. I thought money is everything. So ngavuma ukugada ingane yethu. Ingane yaqhubeka ecrash, but manje miqhubeka ecrash kusho ukuthi esho umyeni wami ukuthi ngigada ingane, wayengicela ngoba ingane njalo yayigula ecrash. Yo,
Haya, ziningi izinto ezimbi engizenzile bafowethu. That's why ngithi angizidaluli ngoba lezi zinto lezo zingumthwalo, ziyangisinda emahlombe ami. Angizethule ngempela lezi zinto ziyangihlupha bafowethu. Uma sengalileke iqhubeka indaba ingane igule ngelinye langa ecrash. Mayigula ingane iguqule amehlo. Lokho njana wasecrash asho kanjalo athi ingane igulile yaguqula amehlo. Akubeke ngesilungu athi passed out. Ukuthi mase kubeka ukuthi angazi ngithi uqolekile noma ucishe washona and is 1 year some months. Ingane idinga unina. Ngangakulalela lokho. Ngeze ubuhlungu kodwa kwangashaya kangako lo buhlungu ukuthi ingane ibiguqula amehlo elokho njana esikolweni. Ngicela emsebenzini ukuthi simhambise kwa-doctor, samusa kwa-doctor, bamphuzisa amanzi waba right. Basho nje bathi ingane ibi dehydrated. But yabona ke khona izinto udokotela angeke azibone ezidinga ezibuya straight from God noma ezihlaselwa nguSathane. Izidinga zingadingi udokotela unless ma ezozibona zibuya kuNkulunkulu ubekiwe udokotela kuNkulunkulu. Ile ndlela mina engicabanga ngayo, angisho ukuthi kunjalo, ile ndlela engicabanga ngayo ngoba ngizidalula ukuthi ngiyisiphukuphuku. Mhlawumbe ngase kuyenzeka naloko iphukuphuku engikusho. And kube khona nanokuthi into uSathane ayihlasela udokotela mhlawumbe umuntu ongazilutho ngendaba yemimoya angaboni lutho ukuthi lento this is a spiritual attack kanjalo. Ingane esibhedlela yaba right. Awu nasemsebenzini baze nama-tip bathi thenga bathi yini konje ngalesa sikhathi bathi thenga crutch guard. Hayi kwasho ukuthi hayi le ngane akusingane ye-crutch guard leyo. Mangibuye emsebenzini ingane iqale futhi iwaguqula amehlo. Ingane that's why ngithi owami umshado ngawudayisa kudala. Lokho kukhona ngoba umyeni wami ngiyona osebenza kabuhlungu. He plays his position in mine. Ngenxa yobuwula bafethu bami, ngenxa yokungasondela entweni yami, ngenxa yokubheka izinto zabanye abantu. Yaguqula futhi ingane. Awu ngikhale ngizubuhlungu. Sibuyele futhi kwadokotela bamphuzisa amanzi abe right. Still it doesn't click to me ukuthi lento iyaphinda. Konje uthena umyeni wami ngeke umsebenzi or mhlambe mina ngicabangele ngedwa ukuthi ingane idinga mina lutho. That's how umakoti omncane came in. Umakoti omncane weza ngokuthanda kwami imali. So umakoti omncane weza kanjalo ke wasedinga ke umuntu ozogada ingane. She ended up being a second wife. So konke lokho mase ngimhlasela umakoti omncane, I didn't count ukuthi usengisizile ngokuthi abe khona angadela ingane ngoba mina naku ngithanda imali. Ngibona imali ingcono kunengane, kunempilo yengane. And then mase ngenze kanjalo ke ngakhohlwa konke uma unkosikazi i-couple le ngisho ukuthi ngangijwayele ukuya kuyona yazi ngangikholelwa kuyena. I'm sure maybe ngangibenza uNkulunkulu bami, I don't know, or uNkulunkulu wami, I don't know. Ngangikholelwa kuyona kakhulu ukuthi whatever they say God has said to them, whatever they say God has said, uNkulunkulu ushilo kubona. So ngithathe yabona lento yokuthi hey man of God, woman of God, benginaleyo mind. Noma yini abayishoyo, even if besho something opposana nomyeni wami, ngamane umyeni wami ngingamlaleli, ngithathe ipoint yabo. Ngithathe ipoint yabo to such an extent ukuthi ngingaboni ukuthi lana I'm destroying my own marriage.
So instead of ngibe grateful ngomakoti omncane angizange aba grateful, ngamhlukumeza. I remember nakuleyo trip engaya kuyona, the work trip engaya kuyona, on the second day if I'm not mistaken, second day trip, ngatshelwa ukuthi ube nenkinga hazothi bekhona abantu abalwayo, belwa ngesibhamu, mabelwa ngesibhamu so kwakhona ke ukuthi abantu laba bexabana ngesibhamu, ibullet yaphuma yangena kungane engalili kuyigada eyethi, kangena la esigqokweni nje, efika yahlala la ibullet. Yabona mangidalula kanje izinto angizidaluli ngoba nako eze ngiswele into engayixoxela abantu, ngidalula ngoba angisafuni anymore ukubukeka njengomuntu omuhle. Angikho muhle mina, angisafuni anymore ukubukeka njengomuntu ohloniphekile. Angihloniphekile next because I chose money over my son's life. So when calculating all those things, ingane bengiyiluza impela, ingane bengiyiluza, and I wish those videos could be there, my son to see it. Ngoba abantu futhi singabantu sine tendency yokuthi ublame the other partner, ushiye zakho izono. So I want my son to see all those videos about me. I want my kids actually to see all these videos about me. They must know that they had a crazy mother. Mele bazi ukuthi bebe no mama ongabanakekeli. They must know ukuthi their father went through pain because of me. Wayibona impela umuntu okahle ongakha ungilokhu njani, but inkinga ubuphukuphuku bami ngangihamba nabo kubantu, babone nabantu njenge couple le yabona kakhulu ukuthi lona yisiphukuphuku, ubuphukuphuku bakhe buzosiza to attack umyeni wakhe, because ngoba ngiyasho ukuthi babe nento nomyeni wami, but I never saw ukuthi babe nento ngomyeni wami, and that's what led me ukuthi ngicine ngulimaze kanjena umshado wami. Ukuthi ngithe ke mase azithi ngiyarealize ukuthi kulo unkosikazi lona umyeni wakhe uyamncoma umyeni wakhe ukuthi wenza kahle, mina owami umyeni angimncomi, ngimhleba kuye, ngimhleba naye. Ngase ngithatha isiqomo sokumtshela, kodwa ngamtshela ke ngefoni ukuthi ngisho hayi ngoba ngangimsaba, kodwa ngangibheka i-delay ukuthi the more I delay the more I won't do it. Ngangilindele ukuthi even if the day sizobonana we will talk. Ngimtshela